Ngani yami ethandakayo, ngiyazi ukuthi izinto ziyinselelo ngendlela emangalisayo kuwe njengamanje. Ngiqala wazi ukuthi awuwedwa kulokhu noma ngabe kungazizwa kanjalo. Ngilapha. Noma ngabe akunjalo ngokomzimba. Ngiyazi izinto zizoba ngqono. Isivunguvungu sizodlula futhi ilanga lizokhanya. Futhi nawe uzokhanya futhi. Akunandaba ukuthi izinto zimnyama, yiba namandla futhi uhlale uqinile. Ngiyawazi amagama kungangenzeka akwanele ukudamisa izinhlungu, kodwa wazi nje ukuthi ngicabanga ngawe futhi ngikuthumele wonke amandla ami nothando olungapheli. Nesibindi. Unamandla. Qine. Futhi uyakwazi ukunqoba noma yiziphi izithiyo. Ubhekane nezinselelo eziningi empilweni yakho ngaphambi kokuba ukhumbule zona. Lezo zinqinamba wehlule empilweni yakho phambili okwenza wabe namandla. Unamandla ngaphakathi kuwe kunqoba lokhu. Izinselelo zempilo azivezwanga kithi ukusijezisa, kodwa kunalokho ukusiphulukisa, kusindise futhi kusenze sibe namandla kungaphambili. Konke kungabonakala kumnyama, kodwa ukhumbule ukuthi akukho lutho olungenzeki. Akukho lutho. Hlala unethemba lokuthi lokhu kuzodlula futhi kukwenze ube namandla. Yiba nomusa kuwe nakwabanye. Yenza izinto ezikulethela injabulo njengoba nazo zizokusiza ukuba udlule kulokhu. Ngisho nezinto ezincane futhi ubambelele kulezo zikhathi. Zinakekele. Lezi yizikhathi lapho udinga ngempela ukuzinakekela kakhulu nokuzithanda. Zitholele nsuku zonke. Noma ngabe mnyama kangakanani, zithande nsuku zonke. Zinike uthando nsuku zonke. Yenza okusizayo ukuxazulula futhi ukunqoba lesi simo. Khuluma ngemizwa yakho noma ngabe kunzima. Lokho nako kungathatha umnxiba emahlombeni akho. Musa ukuthwala ngokwakho, kodwa qhaphela ukuthi ukhuluma nobani futhi ukuthi uthembele kungubani. Ukakhulukazi kulezikhathi lapho umuntu angazizwa esengozini noba abe sengozini. Abanye abantu bangasiza, futhi abanye bangakubona njengethuba lokuthi bazuze esinhlungwini sakho. Kungakho ngihlala ngithi qaphela kukho konke okwenzayo nokuthi uvumela ubani esikhaleni sakho. Labo obazungeza bathinta impilo yakho ngendlela enhle noma engemihle. Bangakusiza ukukuphuke noma ukudonsela phansi. Themba imvelo yakho. Iyikampasi kuNkulunkulu kuwe ukuthi ikubonise indlela okumele uyihambe nokukuvikela. Futhi uncike kimi noma labo owethembayo. Uzothola lokhu. Ngiyaziqhenya ngawe. Ngikuthanda kakhulu.